Nginibingelele-ke babukeli emakhaya, nginibingelela phansi kohlelo lwethu ungiyazisola. Babukeli emakhaya, nibingelela yona-ke ingwenya edla ezinye ingwenya. Babukeli emakhaya, namhlanje-ke sibhalele usisi la u-Anonymous othi ucela sizomsiza, sizomxazululela nayo inkinga abhekene nayo. Uyacela ukuthi simsize. Sisi, unjani? Kahle Sibingani, ngizoqala ngokubonga ukuthi nize nifike namhlanje kade nilibholelile ukuthi ngicela nifike inkinga engibhekene nayo. Ngisenkingeni la ngiyasola ngesinqumo engasithatha, ngiyasola kakhulu. Inkinga yami enginayo bhuti wami, benguwumuntu okhulela emakhaya kahle kahle. Mangikhulela emakhaya-ke impilo engithathe ingizise ngala ngasey'koleni ngize ngizofunda. Njengoba ngilana ngiyafunda la ekholeji. Mangifika-ke la esikoleni impilo kahle yangithatha ngaba free kwangabe kusafana nasemakhaya. Like ubona izinto ingekho nje emakhaya. Ngakhululeka nje ngaziphatha ngathola nje abangani. Lento kahle kahle iqale ngoJanuwari. Yebo, kona lo nyaka. Mayiqala nje zathi sisuka nje sabantu nje saphuza nje kwamnandi. Yebo, njalo nje ngoLey'hlanu nje Friday nje kwayikho lokhu nje yabo. Kuthe nje Januwari kwathi usuzophela uJanuwari, kufikile abantu sizophuza, sihamba siphuzela eThekwini. Okay, imali niphuza kanjani? Like mhlambe niphuza niphuma ama-girls night noma mhlambe niphuza nihleli la noma niphuza kanjani? Okay, besithi masizophuza ngoLesihlanu bekukhona omunye umngane wami shuthi yena ubengafikile lo nyaka lo. Shuthi ube nabantu bakhe abaziyo-ke kade bephuza nabo vele before. Bakhe abantu abaziyo kanjani, nabesilisa noma besimame noma awusichazele nje kabanzi? Bekwabantu besilisa akade bephuza nabo before. Shuthi njalo ngoLesihlanu bebefonelana nje sigqoke thina zamantombazane sihambe siyophuza sibuyise ngakusasa hlambe ekuseni sibuyisa ngemoto. Mawuthi abantu besilisa sicela sichazele ukuthi abantu abakanjani? Abantu nje abadala bagqoka kahle, yabona ukuthi abantu abanemali, yonke into oyifunayo nje uyasithola, yabona ukuthi abantu abazimele nje basebenza kahle. Okay, kahle kahle singayibeka nje sithi o-sugar daddy. Okay, kuthe nje sekuzophela uJanuwari-ke, shuthi sihambile-ke sayophuza-ke. Kubona labo bhuti laba ababesilanda siphuza nabo. Kube khona oyedwa-ke oyibekayo ingxoxo yakhe ukuthi nje uyangithanda. Okay. Kodwa inkinga bekuwukuthi bekuwumuntu oshadile-ke. Ngithe nje ngibe nakho ukuyicabanga-ke indaba yakhe ekuhambeni kwesikhathi-ke. Kwagcina sengisithatha-ke isinqumo sokuthi hhayi anginankinga ngathandana naye ngisho ewumuntu oshadile. Okay. Noma bekunzima ukuthi sibonane ewumuntu oshadile nje isikhathi esiningi ubesebenza futhi eba nonkosikazi wakhe, kodwa sigcine ngelinye ilanga sesibonana sabandawonye. Masiba ndawonye kwakuwukuqala kaFebhuwari lapho ko-10-12 lapho sabonana. Sibonane kungabi khona nkinga, sibe right nje, anginikeze nemali ngibe right, ngibone ukuthi nami umuntu o-right nje ozozinakekela zonke nezidingo zami. Okay. Uthi-ke siphinde sibonane okwesibili, futhi masibonane okwesibili sibonane futhi kube right, aphinde anginikeze nemali. Okay, uma ikunikeza imali mhlawumbe ngasibekela nje inani lemali abejwayele ukuthi akunike yona. Benginikeza nje u-2.5. Akupha nje P? Engipha nje, ethi angiyibhekelele ngibone nami ukuthi ngithenga ini. Okay, wena njengentombazane nawe ephuma endaweni yasemakhaya, bekuwunawe ubona ukuthi ubamba i-jackpot? Hhayi, ngibona nami ukuthi hhayi-ke shuthi uyangithanda-ke phela. Okay. Uthe nje sesibonana okwesibili hlambe ekudluleni kwesonto elilodwa, ngithe mangithi ngibuyela kuyena asatholakala efonini. Nanoma sihamba nje ngo-Friday, yena akasabi kulaba bantu laba ade siphuza nabo. Yena akasatholakali. Nginganaki lutho nje, kuthe kuyophela uFebhuwari, ngibe nokungazizwa nje kahle.
ngaqala ngaba nephunga ngaphansi engazi lidalwa yini. Okay. Ngizitshele ukuthi nje mhlawumbe izifo zangaphansi lezi ezidinga iklinikhi. Ngihambe ngeklinikhi benginikeza amaphilisi. Mabenginikeza amaphilisi ngithi ngiyayidla i-treatment, ngingabi nje ngcono, ngingaboni mehluko. Kwaqala manje kwanokuthi-ke uma ngizochama kube nenkinga ukuthi kube buhlungu nje esinyeni, kube nzima kumina ukuchama. Alright-ke uma ngingasakwazi ukuchama-ke manje ngiqale ngibone futhi manje kube nezinto ey'shintshayo. If sengizoqala-ke ngichame noma kubuhlungu kunjalo, if sengizoqala ngichame kuzomele kube khona into ephumayo. Njenganje sicela usichazele nje kahle. Kuzoqale nje kuphuma ubovu nje obunukayo. Okay. Kuqale kuphuma ubovu-ke manje-ke ngibe ngisathe ngiyamfonela akasatholakala efonini. Hambe-ke manje ngiyakadokotela. Hhayi nakhona uma ngiya kadokotela nje usizo ngingalitholi, ngithola imijovo amaphilisi, ngingaboni mehluko nje, kufane nje. Ngibe ngisathe ngiyazama nje ukudla i-treatment, angisizakali. Kuthe nje ngelinye ilanga ngigeza nje ebusuku, lento leyo ukuthi nginuke ngaphansi ibisingiphoqa njalo ukuthi njalo ngihlale ngokugeza ngoba ngi-around abantu. Okay. Kwathi nje ebusuku ngithi ngizogeza ngibone nje kuphume something enye-ke futhi manje ehlukile. Into like yabo umsundu. Umsundu lento eba khona makunethile le, angazi ukuthi abanye abantu bayibiza ngani kodwa umsundu. Okay, ngiyathemba ukuthi emakhaya abanye ababukeli bayayazi leyo nto okhuluma ngayo. Okay. Iqale kuphume yona kodwa yona ayifani naleminye, yona nje imhlophe umzimba wonke, like inomzimba wempethu yabo. Okay. Kuqale kuphume yona-ke manje-ke ibe yodwa-ke. Hhayi ngingazi-ke manje ukuthi ngenze kanjani-ke nami ngithule-ke manje. Nabantu sebeyaqala kuyizwa lento yami yephunga manje. Sekumele ngiyiqhelelanise nabantu, ngihlale ngokugeza-ke manje. Hhayi kuqale kwenzeke kanjalo kuphume yodwa-ke. Ngaqala nga-realize manje ukuthi ayisabi yodwa, seziyaphuma-ke manje. Like nezinto uma ugeza seziyayi. Ngisho ungasagezi-ke manje seziyaziphumela, ngimile ngilapha seziyayiphumela, sekuyaphoqeleka ukuthi njalo nje kube nento engiyifakile ngaphansi, ngihlale ngiyoshintsha yonke leyo nto. Nephunga angisakwazi ukuchama kahle, iyangiluma nalento. So ubhuti akasatholakala efonini noma umbuza kubangani bakhe? Nami bese akasatholakala efonini, angisakwazi ukuthi manje ngihambe nabantu ngoba manje nje balento ingiphoqa njalo ukuthi ngigeza, angisakwazi ukuthi ngivele ngihambe ngesikhathi eside ngingekho endlini. Angisakwazi ukubonana nabo labantu ade ehlale nabo. Okay. So manje njengoba lento namanje sabhekane nayo le nkinga. Yebo ngisabhekene nayo le nkinga namanje. Okay. So kahle thina ufuna sikusize ukuthi mhlambe uthole usizo mhlambe olesiZulu noma mhlambe nanoma iluphi nje usizo engingalithola ngalamukela. Uma ukuthi khona osekwaba nenkinga enjengeyami bandla, ngisacela angazise. Wahamba udokotela wesiZulu noma wahamba udokotela nje angazise wasizwa yimuphi udokotela onale nkinga le efana neyami bandla, ngiyacela. Okay. Ubaba yena amanamba akhe mhlambe awunawo noma mhlambe i-picture yakhe noma mhlambe i-address noma mhlambe uchaza imoto ahamba ngayo noma mhlambe yabo nje. Inamba yona nginayo, isithombe engenaso. Okay. Kodwa I'm sure abangani bakhe banolwazi ukuthi ukuphi. Ngiyacabanga ukuthi abangani bakhe bayazi nokuthi ngingamtholaphi ngoba ngeke ngisho ukuthi imoto yakhe le esasilandwa ngayo, ngoba imoto eyade isilanda nanoma ade engasekho bekuyimoto eyodwa kodwa yena engasekho. Abangani bakho khona owaziyo ngalento noma mhlambe akabatsheli bona?
Hhayi, bengingakatsheli muntu-ke ngale nto le, kodwa nabo ngiyazi ukuthi bayazi ukuthi nginenkinga ngoba ayikho umuntu ongangizwa nje uma ngiphakathi kwabantu. Manje nginenkinga ngidinga ukugoduka ngiye ekhaya nale nkinga le, angazi ngizokwenze njani. So wena into osuyidinga manje ukuthi uthole usizo either lesiZulu noma lakudokotela. Noma iluphi nje ngingalamukela manje ngoba angazi ukuthi njengoba lezi zinto zingiluma zidala buphi ubungozi ngaphakathi kimina. Uthe iy'lwane manje eseyiphuma ngaphansi. Seziphuma nje, seziyaphuma, sengithanda nokwamukela ukuthi vele nje le mpilo le ngizoyiphila nje. Kusho ukuthi kahle kahle lo muntu khona into noma mhlambe khona thizeni noma angazi ukuthi ngayibheka kanjani. Hhayi, mina ngiyacabanga nje ukuthi vele into eyayaziyo ukuthi vele izokwenzakala. Mhlambe noma iyona mhlambe wathatha le nto le noma kwenzakalani ngoba kube mhlampe-ke wayengithanda kwangampela kumele bekhona. Wena the time ulala naye anizange nisebenzise ikhondomu? Azange sisebenzise. Iminyaka wena yakho neminyaka emingaki? Ngina-23. Ayi, okay sisayi. Cela ukuthi sibheke kuthina udaba lakho sobona ukuthi sidumisa kanjani. Siyabonga ukuthi ukwazi ukuthi uzosherela inkinga yakho. Yebo, ngiyabonga.